Kwabini yini ekhona yethu ephilayo ongayikhomba nje yethu ukuthi nansi into yethu njengamanje ikwazile ukusurvive yaze yafika la. Benginabanye abantwana nje izolo, abantwana abaphase ngobhatshela impela izinga lemfundo lokuphasa eSouth Africa libonakala lilihle kakhulu, kodwa inkinga ekhona njengamanje ama-university amaningi agcwele. Kunabantwana esebahlala from 2020 kuze kube manje be-applya, akulungi, bethole wona lamabhashela, akulungi. Bangaki onesi abahlele emakhaya, onesi aba-professional kakhulu abafunde baze bafaka lezi zinto ey'fakwa lapha zaze zambili zaze zantathu befunda abahlele emakhaya. Sinothisha abangaki abahlele emakhaya. Siyeke lokho sibuyeke ngoba seluleka kule nto yokuthi umlunga kube wena ungakuvumi lento yokuvuka ekuseni uyofesa. Uzoba umlungu kanjani usuvalelwe ichala okuyilona belikwazi ukulalela uma ushentele ey'tulweni uzuyofika lapha kuma-inquiries ufike lapha okutshelekwa khona ubeke inkulumo yakho utsheleke likunike ichala uhambe uyoqala into yokuyisebenza ngoba lamabhenki amanye abheda kabi lona icala ebelingcono belikwazi ukufukula umuntu omnyama ey'ntweni zamabhizinisi. Uma ubheka njengamanje yonke leyo nto leyo iyaphela Gwabini, iyaphela. Uyabona njengamanje sizogcina siney'fundiswa ezizigebengu. Okay, asiye kumathuba omsebenzi. Mangaka amathuba omsebenzi azolahleka etshala. Nanokuthi-ke ngoba izwe seliphethwe yithi, ayikho thina into ebesingayenza thina esiphethwe izoba izwe liphethwe yithi njengamanje ebesingayenza ukuvika lowo monakalo wenzeke etshala. Yini ebesingayenza? Ayikho thina into ebesingayenza ngoba phela siyezwa kuthiwa omotsepe babantu abamnyama banamabhenki yini i-time bani amahebezi-ke kodwa lewe ngiwashona mengeke ngime ngawe enkantolo. Kodwa uma eyiqiniso angamangazi ukuthi ayikho into ebingenziwa ukuhlenga ichala ngoba ilona bhenki thina abantu abamnyama ngempela ngokuyisebenza esithembele kulo kakhulu. Ukushayeka kwaleliya bhenki kusho ukushayeka kwethu ingozi ekhanda.